Ay, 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 yebo. Bomkhize okhabazela omagubane onkomoza, yithina zakho mfokashilwane, zithina zakho mfokafukeni, ngingasakhulumi-ke ngabo mfokashawa ngoba kukude kwelakini kwakho. Ay, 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 yebo. Ay, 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 yebo. Wayivuma iy'nsizwa ey'suka kwelase-Afrika lonke, zisuka phansi kwelakaKhosi eKapa, zisuka phansi eRatani, zisuka khona ko-Uganda, zisuka khona eMsuthu, zibambela ngomoya omuhle nokuthula. Jale Chabe, di jwang? Fuke usapheka kamanje. Wa tseba nna. Kanti kuba, makuba. Eh wena bokunike esandleni ungayibeki phansi intwana. Banna, ao banna. Hey ntate Mkhizela, oh ntate Mkhizela ke a tseba. Hey, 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 kabazela, kabazela. Wa tseba. Hey. Nka bese. Hey, you must respect me, man. Okwafike lokho. Elo ke manje. No, mzolo. Uthunyelwa. Eh nangu yema Hey, muvimbeni mabhiza iyafile muntu. Wena Juma, yazi igama lakho simala kakubi. Hayi man, hayi Juma mina Benson man, animuyazi le Juda. Futhi akadokanga kimi man. Ngizizweni zakithi mina. Awukho zakini ekhaya. Ngikhona, azikwazi ukungishiya mina. Hey, ngoba ngiyashaya kunjalo nje ubheke. Ushayeba, uyabona mina, ngiyayishaya indoda kusamagwinya lawo. Ngizokubulala mina. Obe, no mzolo. Obe, kuyaphephuka. Wena uyazama la mina. Ufuna ukuzama. Mina ngizokudelisa mina. Ngingumfo kaNgobese mina. Hayi, hlala phansi. Insizwa siphelele. Yo, eh. Wensizwa kithi. Uthi awedukile nje wangena endlini ongeyiyo. Angedukanga, ngibona kahle. Obe. Oh, ucabanga ukuthi ngidakiwe. Angedakwanga mina, ningibheke kahle. Uzolimala lo man. Bhuti, uyalahleka wena. Awungowalapha. Jongisisa, jongisisa. Ungene erumini erongo man. Iyo. Nali itafula. Nesitofu. Okwalapho bengikhona. Nomnyango ukubheke le. Ngiphume la ngoshaya abafana mina. Awusiwuvuliwe. Ngiyabuya futhi usavuliwe. Pho-ke nifuna ini? Oh, nifuna mina. Hayi, hayi, asikuyazi man. Hey, manje sikufunerani? Hamba uyofuna zinsiza zakini man, hawu. No mzolo. Wensizwa kithi. Ithini kodwa yona inombolo lapha kade uyekhona? Inombolo yani engani ngitshela into ebengibekise ngazo. Pho-ke nifunani okunye? Hayi hayi hayi. Awu, sengiyabona na uhlala lapha ehostela. Yiko nje wamhlomela. Akho nsizwa kini lana. Zikhona. Ngizishiye zilapha ziphuza obude utshwala. Lobu tshwala lobo buthengwe yimina ngeyami imali futhi. Oh. O rekile he. Ha re mokana ya ikgodisa. Okay, ngena uzibonele. Ngena uzibonele. Akho nto zakini lana, uyabona? Uyabona ukuthi akho muntu lapha. Lebana. Hey, hey buthathe go go le bona. Hayi bo, bawumkhize akuboni ba lo muntu akayedwa. Inani inetshwara? Hayi uyedwa wena Shilwane. Angikhathali mina inselo binganani. Ngeke ngishaye lo muntu lona. Hayi kahle kahle kahle. Kahle kabazela kahle. Kahle kahle mfowethu, kahle. Okabani umbhedalele kona? Hayi ijwayele kulala etshwaleni, that's why yenza kaso impela. Uyeyisa. Hayi. Madoda, kabazela. Uyambona lo muntu ukuthi udakiwe mfowethu. Manje uzomshaya umlimaze okanye afe ebese uthola icala. Ya impela nawe kodwa impela Makiza, nawe nale nduku yakho ufuna nathi kusifaka enyakanyakeni le yakho. Wa tseba ha ile khabazela yena. Re ka tara ke tibitibeng ya mathata ka baka la koto. Inyakanyaka yami manje le. Imina ngithe lo mntu angenazolala embhedeni wami. Angithi wena mfowenu. Ntate Mkhize, ne tla etsa nna patata hadi eo. Kaloku besingazi thina ukuba uzawungena apha alale ebhedini yakho. Eyi madoda, lezi zindlu ziyefana kakhulu lezi zindlu zethu. Yikho lokho okubangela ukuthi abantu abangajwayele lapha balahleke nje. As far as I'm concerned, zindikhumbuza la matyotyombe aseMshenguvile. Apho uthi xa undwendwele khona uthi wawucela ukuyawuntsontsa phandle, abantu bakubuza uba unayo nimali yeteksi. Ye? Kubani? Andithi kaloku ziyafana ezi zinto ezi. Uzawuthi xa ufika phaya mhlawumbi ulahleke ngoku xa ubuya. Kulapho ke ukhupha imali yeteksi khona, ubuye lapho ubuvela. Lona ke bebengamningani imali yetekisi. Ngoba indoda abona iminyango ivuliwe. Angabe seza lana, avele abambe indlela. Hayi, phela baba Makiza lapha phela asiMashenguvile, kusehostela lapha. Ah, yintoni umahluko? Bayalahleka nalapha aba bantu nje. Hayi, mina madoda ngibona ukuthi lo muntu lo ulahlwe nje ukudakwa lo utshwala kugcwele isisu. Endikhulu ke ngimbona. Hey, vuka wena. Vuka. Hey! Vuka! Vuka wena man. Hey, vuka man. Vuka man! Hey, owaphi lo muntu? Hey wena! Hey, madoda, kahle, kahle. Ngibona ukuthi mina ngcono vele simtatamisa simkhiphe la. Simsephi? Simkhiphela ngaphandle ngale. Khona abantu bazombona mabedlula. As far as I'm concerned, kukhona iqhinga endinalo lokuhlanganisa izihlobo. Ye? Ke lefe leo? Uzabona wena. Hei, jwale bontate re mo tshwara jwang? Hayi, kulula. Mfuke, vele ubamba umlenze wena, abanye babamba ingalo. Phela. Oh. Wo, ho, ho, ho. Ha. Hei, ha, ha, ha. O boima. O boima le ka nnete. Uphi uchaza ubamba ingalo? Eh, chawe, iza ngapha uzoyenza sigubhu kwela theli yamanzi man. Hey madoda, nithanda uba ndoyiswa ukuthi funqu le ndoda niyilahlele pha phandle. Chawe monna re ka wena mona. Uxolo nje ancinci. Uyimvu teta. Teta, teta. Hey. Ciao, wenzani manje? Hayi, ndenzela into yokuba le hostel yonke imbone uba ulahlekile lo mfo. Nyuka naye. Kulungile. Kubula. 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 Hey. Awu, jawa kabi lo muntu madoda. Akazo noma sesimtatamisa. Hayi, ufile lo muntu. Ufile. Hey, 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 bontate. Ke ba ntaba taba ena e shwele bona le tsebe kaofela re tsietsing. Ye bana. Hey, sasho kanjani lo muntu ufile umuntu esakhona? Hayi, anitsho lekufa kwakho man. Yebo, sokwami lokufa manje. Hawu, anithi awusiyazi isiZulu na. Anithi nitsho ukuthi impela ufile udwakile. Wasizoba. Nani manje? Ngisho phela ngakuxobelela leyo nkulumo. Eh, anibhemeli gwanye mina. Manje usibali wena uzokwazi ukumela le ndaba le. Eh, bhekana, mina nisisibali ni Benson man. Kubula. Eh, bontate, bontate Mampedi, bona mona. Thaka lena ha re ka re bona ka mona. Ke tsietsi fela. O tla tsoha mona ra bosiu a bake monyako. Ha a sa o fumane, a qetella a Hayi man, kubula man, please, kubula. Sasha. Kubula, Sasha. kubula, Sasha, kubula, Sasha, kubula, Sasha, kubula, man, Sasha, kubula, Sasha, kubula, Sasha. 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 kubula, man. Lalo njalo. mfana bo. Wayishaya lo mfana, wayishaya wayishaya lo mfana, wayishaya. Oh, thambo lenyoka elihlabela imzonde mafavuke njengedangamana. Oh, wayishaya indlabo wena mfana uyezwa. Ngifanele ukwenza lokhu wakithi ngomdaba. Hey, imoto elishoni. Ungobese ngabe ushonephi? Awusiyeke ngalowo. Anike befuna ukushaya. Him. Awazi wa pujo etella wa ngaseta u. Ene o tlwele mala ka sasile. Batla mo kwala mahlwa. Anikangiphenduli madoda. Ayiko mona motho e tso fa mo go tswana ka ntle ka kwa. Uze ube ilesikhathi. Mhlawumbe uvese nje wabamba indlela qonde ematekisini wagibela wahamba. Ngeke akwenze lokho. Usho kahle wathi uzolala la. Uyabazi abantu botshwala. Bajika khona manje. Wena o ikgathatsa ka motho a moholo. A se bile a na le pasi. Lo muntu ngisebenza naye. Futhi yimina engimcele ukuthi azongivakashela. O se ka tshoha jwalo ka mosadi tjena mona. O nahana motho o na ntho tse mo jele ka ntle ka moo. Angazi manje. Kodwa athi ngimbheka la ngaphandle. So tsamaya. Yabuya. Yabuya. Nala nwa jwala. Incwadi lapha Ottenbo uFrans lona naleli lika Frans lalela uzobe ungithinta ngithi ngathi kunenkinga la. All right. Yeah. Baba, Yini ukhala ngani kwenze njani? ngilahlekelwe insizwa la engisebenza nayo. Ayihlali la ehostela, ibivakashele mina. Ilokhu iphuma iyochitha amanzi ayikabuyi kuze kube manje. Yendoda, hlezi lensizwa kini ingene indlela yahamba yaqonda ekhaya. Cha. Akukhona. Ngoba yonke into beyiphethe uyishiye lapha endlini. Hayi kufana naye lokho. Mangabe ubedawe efe njengawe nje, angasho ngisho nebro yakhe lapho. Angisakutholi kahle. Uqonda ukuthini? Qonda ukuthi leli ihhovisi lami. Angizwa akuyona indawo lapho kufunwa khona abantu abalahlekile. Mangabe ufuna umuntu olahlekile, shona epolice station. Siyazwana? Umuntu lo mathi uzofuna usizo. Angizwa ugeze lo ndoda. Hey! Vulana! Vulani! Uma wena Iphi imali yami? Vulani! Hey wesibhedlela unasazana mali yakho. Ningiguduzile. Niyithatheleni imali yami? Hey wena, hamba uyodakula labantu obuphuza nabo man. Bengiphuza nani? Ngaphuma ngaya endlini encane. Hey wena, as far as I'm concerned, uyagula wena man, sika sasela nini nawe? Phuzile. Vele udwakile ile ndlela osuwangela msindo man. Hamba uyomncila naba bantu busala nabo man bakufa. Hey, hey. Sama re batla ho robala rona ebile ha re o tsebe. Hey, wazi kutini wena? Wazi makiza kwaphuma la. Uzokuchaya nale nduku yakho uzafinya ligazi nakutshela. Ngizongena lapha. Ngilimaza umuntu phambi kwami nangizwa. Hey, ufuna ubonani wena? Eh? Sophuma lasimanzi emnyama thina yezwa. Awume sesifikile lapho emnyama. Will. Ya, Will. Makubani ngiphuke ngawo Chiron. Vulani man. O mang wena? Re robetswa re rasetsa. Hawu. Ngimuchawe. Chawe. Ewe. Ndiphumile apha omnye wenu wandivalela. Hayi man, andiyazi niyenzela ntoni le nto yazi. Wemafuwa. Awuwuvula lesibanga emhleni lapha phandle. Hey, mafa motho mona ke ka roba. Ke tsebile. E tshwanetse le be mofuke. Mofuke, mofuke, mofuke. Yena a tse o tla robala neng? A tseba. Ibane. Ho notletswe mona. Le senotlolo ha seyo. Hey, vulani man. Kuyabanda apha phandle. Hey, senotlolo ha seyo mona mohlomong o tsamaile le sona. Hayi man, andiphumanga nesitshixo. Ndishiye umnyango uvulekile, omnye wenu wandivalela ngaphandle. Please, vulani man. Magubane. Ntate Mkhize Chirwane. Ho notletswe mona le senotlolo ha seyo. Hayi, mina ngaze ngivuke mina ngazange ngakhiye. La mfowethu. Nami niyazi kodwa ikombi man. Jwale he, ebe sengilwe ke mang? Ke sepoko. As far as I'm concerned, manene, esi sitshixo sikomnye wenu apho ngaphakathi. Ningenze ngami i-April Fool, kungango-April man. Hey, bontate ha re se batle, ha re se batle. Kholezani manene, ngiyafa imali apha ngaphandle. Awume safuna isikhiye. Hey, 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 oh, oh, hey, hey. Ho na le motho ka South Africa. Hey, Oh, wena sister kwalesi. Singene nini lapha endlini? Nanku lokhethu uzokwazi. Yeba, yisesi. Yeah. Si. Akadakiwe lo, uyazenzisa. Awuthi ngilanda induku yami lapha. Uyabona lo? Ucabanga uhlakaniphile lo. Oh, sesasidudla esithatha esisitshixo. Awukade, awuthi mkhathele. Kahle, kahle Khabazela kahle. Uxolo baba uMkhize, ndigalele le nto ngamanzi. Nawe neke wathanda bakubhave ulele man, please man. Tlohela nthakaleni le robale hona moo. Oh. Niyamhlabekela. Angithi noma sesixova imoya sonke la ekhaya. Futhi nje ngeke silalise umuntu la endlini esingamazi nokumazi ukuthi wapi. Manje siyenze kanjani ke? Ngizozibonela. Ningabe umuntu ashawe ngenduku. Hayi, kubhetele aziphumela ngalamnyango. Ngubani ongathwala umuntu omkhulu kangaka? Motho yena o ketsa majwale ntse le bona hore o shwele. Eh. A re motse. A re motse. Ay makapume. Indonda phela ri. Hey madoda. Kulandweni. Wena bafuke. Sheshe ucishe ugesi lo. Lo mntu akazavuke phandle abezosihluba futhi lapho. Wena Shawu, ungaphinde waphuma. Zokuthola okufunayo. Ngithini ke xa ndipresekile? Ngithini? Awu, anento izindishi zamaskiki zikhona la. Hayi Chirwala, andizisebenzisa ezo zinto mani. Hey, Shawu. Zokuthola okufunayo. Zibe ugesi manje wena mfowethu. Hey wena, hey, vuka wena, hey, vuka! Awazakulala khona. Vuka wena, hey! Vuka! Unginyaza kanjani? Ufuna ukubona yini ongayazi? Futhi ungangikhanyisa ngale thosi lakho mina. Hey, hey, uthini wena? Uthini? Ukhuluma kanjani nami wena? Wekhe. Uze ngokweyisa lapha kumina wena ngisho. Ye wena, ngisemsebenzini lapha manje. Pho ke, mina ngenzeni ngisemsebenzini? Uyadelela wena, uyadelela impela wena. Nazi ukuthi mina ngakubopha mina, ungabe indaba zalutho. Uyakwazi lokho? Ungibopheleni? Angikho emzini wakho. Hawu suka ngithola. Oh, ugabe ngalokho, ha? Ugabe ngalokho ukuthi ngeke ngikubophe ngoba awukho emzini wami. Hey wena, umphuni mina ungazi kahle wena. Empeleni uyazi la ulala khona yini wena? Ngiyazi. Ulalaphi? Ukuphi? La. Hey, Vulani man. Vulani. Hey madoda, masiphile lokho. Kodwa sibelelwa yini? Imihlola le mandoda. Hey, thakalela la tshela le mkhizi. Ufuna ubephe inhloko lo muntu lo. Hey, Vulani man. Hey wena, hey, hey, suka la. Awuhlali la wena man, awuhlali la. Suka. Hey, awuhlali la man. Ha? Hey, ngihlala la. Yebo nawuhlala lapha ngiyabazi bonke abantu abahlala ngapha. Asike isithuthu esingangawe lapha phakathi man. Oh, wena ke uhlakaniphe kakhulu angisho. Uhlala kuphi ke mina ke? Hey, hey, ubuza mina, ungazongidakela ngizwe. Ubuza mina, ngazi ngathi uhlala lapho wena. Ngathi ngizokubopha wena. Ngizokubopha. Ungibopheleni? Ngidlene yakho futhi. Ngizokubophela ikhehla ngizwa. Ngikubophela lethela sipasi ngiyakizwa. Ubani mina? Ngeke. Yini namadoda? Nidelela umthetho kaNtsumpa nini? Namadlalisa yonke lenyakanyaka lena erumini lenu. Asiyazi. Thina simazi lo muntu thina. Uyezwa ndoda, bathi abakwazi labantu. Abakwazi. Bangazi impela ke labantu laba wena Khehla. Hey, Bongobese, ufunani? Ufunani la? Uyena olokade ungifuna sonke lesi sikhathi. Uyena. Hawu sibeko mngani wami. Kade ngufuna ukuphi kanti wena? Wena, ngithi ufunani? Kanti mina ngikuphi la? Sengilahlekile. Hayi kancane, ulahleke kakhulu. Hey, uyawuza ke, hamba uyakini. Thina sizihloko zakho lapha. Hamba man. Hey, kade sihluphe lo muntu madoda. Funa shawe, funa. Zithile zakho mfokashilwane, zithile zakho mfokafukeni. Ngingasakhulumi ke ngabo mfokashawa ngoba kukude kwelakini kwakho. Sisuka khona ko-Uganda, sisuka.